Ubesanda kuphunyelwa yimali engango-R2.7 million yamarandi wempesheni wesifazane wase-Airport Park eNewcastle ukuthatha umhlalaphansi ngoNhlaba Meyi emva kokuba nguthisha kusukela ngo-1993. Ukutholakala isidumbu sakhe ngoLwesihlanu kade-Nyamalele ngoMsombuluko ngeledlule. Umndeni usola isoka likaNkosazana Sinta Mjalona 61 okungelokufika eNingizimu Afrika ngokunyamalala nokubulawa kwakhe. Kubikwa ukuthi isidumbu seNkosazana Mtshali sithola nje ngoMsombuluko kwatholakala imoto yakhe endaweni ethize eNgokho khona eNewcastle emva kokuba engabuyanga ekhaya. Kubikwa ukuthi uNyamalala nje ubehambe eyofaka imali yasesontweni ebhange njengoba-ke ubengumgcini mafa ebandleni abekhonza kulona. UMnumzane Sibongiseni Mtshali ongumfowabo omncane kamufi uthi ugcine ukubona udadewabo ngoMsombuluko kade-ke emcela ukuba amgudluzele imoto abezipaka emuva kweyakhe egcekeni. Ngiphumile ukungamgudluzela izimoto wabe-ke esehamba eya-ke enxanxatheni nezitolo eyofaka imali ebhange. Sihlale-ke usuku lonke simlindile ukuthi uyabuya kodwa kwaze kwahalala. Ngihambe-ke ngayolala-ke ngoba ngibona ukuthi akabuyi kwazise. Bekumele-ke ngimlinde angene bese-ke ngibuyisela izimoto njengoba-ke zipaka emuva kweyakhe. Ufike osondelene nomndeni ngakusasa wasibikela ukuthi imoto yakhe itholakala endaweni thizeni eNgokho. Amaphoyisa asithintile sabe sesinikela khona okutholakala khona-ke imoto. Okusixaka ukuthi-ke indawo athole kuyona noma iqaqene nalena-ke okhona kuyona inxanxathela yezitolo abehambe aye kuyona. Futhi akekho umuntu ajwayele naye ohlala-ke ngakule ndawo okuthole kuyona imoto. Omakhalekhukhwini bakhe bebekhona-ke emotweni kodwa-ke isikhwama singekho kusho yena. Uthe usola ukuthi-ke isoka lakadadewabo kukhona-ke lokwaziyo ngokufa kwakhe. Udadewethu befundise enquthu wathatha kumhlalaphansi wangenelwa imali engango-R2.7 million kodwa-ke indlela udadewethu abangasenamali ngayo iyaxaka ukuthi-ke uma kumbuza ukuthi-ke athi-ke izongena maduze. Ubesanda kuboleka-ke imali kimi ngiyasola-ke isoka lakhe lisake lachitha-ke nale mali ngoba-ke noma-ke kalisatholakali uma-ke lifonela. Umfundisi uma-ke eyobheka lapho-ke beliqashe khona kuthiwa-ke linamasonto 2 liNyamalele lishiyeke lingakhokhanga ngisho-ke irenti uqhuba yena. Ukhuluma amaphoyisa KwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uthe kuvuleke icala lokubulala kanti amaphoyisa asaphenya.